Isiteleka sezisebenzi zasemayini iLonmin saqala mhla ziyishiyagalolunye kuNcwaba ka-2012. Izisebenzi zazifuna ukwenyuselwa imiholo ngezinkulungwane eziyishumi-2,500 zamarandi. Phakathi komhla zingu-12 nomhla zingu-14 kuNcwaba kwabulawa izisebenzi zasemayini eziyisithupha, onogada ababili kanye namaphoyisa amabili. Izisebenzi ezintathu kanye namaphoyisa amabili bashona khathi itholene phezulu phakathi kwezisebenzi namaphoyisa ngokuthambama kosuku lomhla zingu-13 kuNcwaba. Imizamo yokuletha ukuthula nokufinyelela esivumelwaneni yayiqhubeka. iLonmin yakhoxisa ukuthumela izincwadi ezabe zixwayisa ngokuxosha izisebenzi ezazidelekile. Mhla ziyishumi-6 kuNcwaba ntambama umzamo wamaphoyisa wokuhlakaza izisebenzi ezazidelekile waphenduka ichibi legazi. Kwadutshulwa kwabulawa izisebenzi ezingama-34 zidutshulwa amaphoyisa. Lokhu kwenzeka eindaweni ezimbili eziqhelelene ngebanga elingama-5 km. Kweyodwa yazo kwadutshulwa kwabulawa abantu abayi-17. Iningi labashona babulawa izinhlamvu zesibhamu R5 esetshenziswa ngamaphoyisa. Kulesisibhicongo kwalimala izisebenzi zasemayini ezingu-78 kwaboshwa ezingu-259. Mhla zingu-23 kuNcwaba owabe engumengameli uJacob Zuma waqoka ijaji eselathatha umhlalaphansi enkantolo yokwedluliswa kwamacala uIan Falam ukuba libe ngusihlalo wekhomishana eyayizophenya ngalesi sibhicongo. Kule khomishana kwafundwa izincwadi ezehlukene zabantu ababesezikhundleni eziphezulu khathi kwenzeka lomshophi. Kubo kubalwa owabe eyiliphini likamengameli uCyril Ramaphosa, owabe engumqondisi ongenasikhundla eLonmin, owabe engungqongqoshe uNathi Mthethwa, owabe engukhomishana wamaphoyisa uRia Pierre kanye nowayengungqongqoshe wezamandla uSusan Shabangu. Incwadi eyathunyelwa uRamaphosa neyachaza lesi siteleka njengento eyayiwubugebengu yaxekwa kakhulu. Kepha ikhomishana kaFalam yadedela umbiko wayo mhla zingu-31 kuNdasa ka-2015 yakhipha phambili uRamaphosa ngokuba nesandla ezigamekweni ezenzeka ngaphambi kwalesi sibhicongo. Umbiko wekhomishana wakhomba ngenjumbane iLonmin ngokwehluleka ukuxoxisana nezisebenzi nezinyunyana. Izinyunyana iNom kanye neAMKU nazo kwatholakala ukuthi zehluleka ukulawula amalungu azo. Kepha-ke kusenembuzo ngokuthi kungani ezinye izikhulu zikahulumeni ezithintekayo kulokhu zingakathathelwa izinyathelo. Kuzokubalwa owabe engungqongqoshe wamaphoyisa nowezamandla. Okunye-ke okuvelayo ukuthi kungani iNPA ingawathathelanga izinyathelo amaphoyisa angu-72 asolwa ngokudubula kulesi sibhicongo. Kumanje ukhomishana wamaphoyisa eNorth West uWilliam Mpembe kanye nabanye abahlanu babhekene namacala okubulala okuhlobene nesibhicongo saseMarikana. Ngakolunye uhlangothi izisebenzi ezingu-17 zibhekene namacala ayamene nokubulawa kwabantu abangu-10 ezinsukwini ngaphambi kwesibhicongo somhla zingu-16 kuNcwaba. Kamuva nje ihhovisi lomnyango wezokuthuthukiswa komthethosisekelo nezobulungiswa liqinisekisile ukuthi lizoncephezela abangu-48 abasasele ngasekupheleni kwephezulu. Imindeni yezisebenzi ezabulawa nayo iphoqa ukuba umengameli uCyril Ramaphosa axolise kuyo, kanti-ke imangalele yena umengameli kanye nombuso. Ngonyaka owedlule kwakhokhwa imali eyizigidi ezingama-200 zamarandi ikhokhelwa labo abakhahlanyezwa yisibhicongo saseMarikana.